Okusengijabulisayo sokuyibona ukuthi usenomntwana. Okay. Lento bengaye Awu, angazi ukuthi umiji. Hey wena, ninotroyindini. Awuzuyenza leyo nto. Awuzuyenza phambi kwami. Uba Wena sifetyazana esincinci uzobona. Okay, asibone. Uyophela lapho. Sabona Dlolondini. Uzondenza nto? Uzondenza nto? Mbani? Uzoyenza nto? Othula into. Shothi ngamanye amazwi bhuti. Asilungisela. Ngiyanibingelela nanke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza la ngamandla zolo. So namhlanje sivakashele uSisi. Ikhona into angayiboni kahle kwi-relationship yakhe esizoyithola kungesikhathi esingakanani. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzophelela kuphi. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma kani? Ngingumaphakathi Sibongo. Kukuphi emakhaya? Emakhaya ama-Eastern Cape. Okay. So ngicela ukwazi-ke nge-relationship yakho la iqale khona. Bekuyinini? Nihlanganele kuphi nomuntu wakho? And beniphathana kanjani? Okay. So esibandisuke emakhaya ndize ngokufunda apha eThekwini. So ndiye ndafumana isikolo kwi-University yase-DUT khona lapha eThekwini. So first year wami bi-last year. So ke ngonyaka odlule ndahlangana nomfana esikolweni. So lo mfana sihlangane kwi-group, ube ngumuntu we-groups mos. Obesijoyinisa like into zama-EFF. Okay. So ndahlangana nalo mfana saqala ke sajola. Ekujoleni kwethu ube ngumuntu obenginceda. Wandifunela umqashi indawo yokuhlala, wandisiza nje ngento ezininzi. So ube ngumuntu obenithanda nami ndimthanda mos. So ekuhambeni kwexesha ke izinto zitshintsha zangihamba ngalendlela bezihamba ngayo. So ngoku ke akasakwazi even ukundivakashela kanti ekuqaleni bengumuntu besibonana njalo. Ubezalala nje ukulala eroomini yami. But ngokuhlala mina naye sehlukene ngeerooms. But ubeze eroomini yami. Kodwa ngoku sekhona utshintsho elikhona. Akasandithengela izinto ebendithengela zona yena akasangincedi vele ngezinto ebendinceda ngazo. Benomakhelwane? Ewe simakhelwane. Okay. Okay. Shuthi ke into enzakeleyo ndinomngane naye. Umngane wami wake wandihlebela into yoba uke wahlangana nomuntu wami kwenye indawo ehamba nentombazane. So le ntombazane ebehamba nayo iyarenta mos khona papa sihlukene nge-floors. Uyayazi? Ngokuyibona. Okay. Shuthi ke la inkinga ibe khona andiyena ngamkholi umngane wami. Ndaqala ndenza i-research ke ngomuntu wami ukuthi ungumuntu kanjani. So ndiye ndafumana ke ukuthi ungumuntu kanjani. Okay. Akhonto 10 mos mina naye yabo. So ke that's why nibhale lapha kwi-show ukuthi ndizocela ke ukuthi nizame mos nani ngandlela zonke ngoba into esenzekile ngoku ndikhulelwe and ukukhulelwa kwami ndina 1 month. So and ngikhulelwe nje ndiyamthanda. Okay. So kumthanda kwami akho easy ukuthi mangaba khona into ayenzayo ebhedayo nithi ndiyamshiya. Okay. Ngoba akho easy ndiyamthanda and ndikhulelwe. So kumele sobabini sibe ne-bond because of umntwana. Okay. So uthe uzibhekele ngokwakho wabona ukuthi ikhona into abhizi ngayo. Yini le babekayo etholile? Okay, into eyenzekayo sis njengoba bengichazile ukuthi akasangi-support, akasenzi ngendlela ebenza ngayo. So ukusola kwami bese kuthenini njengoba beyenza lento engasayenzi manje shuthi ukukhombisa kona ukuthi kukhona akwenzayo. So ngase ngizwa ke ngomngani wami eceleni engixoxela ukuthi uhlangene noGayi. uGayi wami mos. Uhlangene naye nentombazane. So ngeke asayihambela nje nentombazane shuthi mihamba nentombazane sekusho ukuthi sebeyathandana. Ngifuna ukwazi ukuthi yini into enye into ebambekayo engaphezulu kokuthi ubonakala nentombazane obonayo ukuthi okay le na kanjani ikhomba ukuthi bayathandana. Okay. So ekuqaleni mos ebengangomuntu wamantombazane. Okay. And beningakaze ndive into ngaye like ethi qhamuka umuntu ethi umuntu ndimbonela uGayi wakhe nentombazane. So manje esiba kukhona into eyenzeka lapha phakathi kwami naye engingasafani nasekuqaleni. Kuye kwangisolisa kona ukuthi shuthi uyajola. Okay. And le ntombazane anayo ngoku intombazane engaze ngixoxe nayo but endijwayele ngokuyibona. Okay.
ithi ngikhulumisane nabo because bakhona boba 2 ngizokulanda mengiqeda ukukhuluma nabo. Okay. Ngicela usondezele bona. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo lwayithandani sikhuluma ngothando. So ke nayi couple yethu ikhona sizozama ukukhulumisana nayo sithole ukuthi uthando lwabo ngabe lumi kuphi kusukela eqaleni kuze kube manje. Sanibona njani? Ngiyaphila nami ngicela uqala ngawe bhuti ngicela ukwazi isibongo sakho nala usikhona. Hayi. Sibonga kwaNcube Sibonga. So endaweni yasemakhaya Ndwedwe. Indwedwe. Ukhulele Indwedwe? Yes. All right. Uma bani? Umamgela. Kuphi emakhaya? Makatela. Matatiele. Oh, all right. Ngicela ukwazi nge-relationship yenu la isuke khona nahlanganela kuphi and beniphathele kanjani sanda kuqala i-relationship? Ngokuhlangana sihlangana esikoleni eRes. Howard. Okay. So, Howard. yes. Okay. Yes. So since umuntu ofika esikoleni so then kube ukuhlangana kwethu kanjalo bengimsiza ngezinto zesikole nokuthi esikoleni kuhamba kanjani. Okay. Yes. Naenda ukuhlala nje ukuthi ezwe esafika ukuthi kuhamba kanjani nje la eRes sasesigcina sesithandana ke. Okay. Yes. Mhlambe bekuwo umuntu esingaki nje omsiza ngendawo yokuhlala usisi. Ongivamisile nje ukubasiza kodwa ke bengisathandana naye uyena umuntu. Uvamisile ukubasiza kodwa osathandane naye uyena. Uyena. Senesikhathi singakanani konje indawo enye? Sina 2 months. 3 months. Yes. Oh, okay. Mhlambe ekuhlanganeni kwenu ubunayo umuntu osibuthanana naye ngaleso sikhathi noma ukufice usingle? No, I bengekho ngithandana naye. Bengekho. Just yes. Okay. Okay. Siswami ngicela ukwazi la ekukusizeni kwakhe ukuthi uthole indawo yokuhlala nazo zonke ezinye izinto nje bekade ekusiza ngazo. Usale sethatha inamba nasale sithandana, right? Yeah, wayithatha inamba. Like vele nami kade vele senibona ukuthi uyabonana. Cause bengaqali besingaqala ukubonana. Okay. Besingaqala ukubonana wayicela ukuthi inamba yami. So uyayazi ke nawe into indaba zokujola yabona. So ndaqala sinithi hayi ngale vele ndimiyeke yabona. Oh, okay. So njengoba uthi bengaqala ukubonana uyamazi ngaphambilini? Ewe ngoba usebenza phayana vele. Oh, okay. Betshela ukuthi sibonane. Okay. Ehlezisi. Ubungazi uzuzwe ngokuthi ukhona umuntu anaye mhlawumbe. Ubungazi umbone nomuntu osazana? Hayi. Okay. Ngazi ngomuntu. Okay. So mayiqala i-relationship anifihlanga lutho wonke umuntu mhlambe esikolweni ubeyazi ukuthi nina ndoba u2 niyathandana? Ubeyazi. Okay. Ish. So wena ukufucina uba impilweni yakho? Bengingenamuntu because ndifike this year. Okay. Ndifike this year. So uyayi awushiya ngamuntu eMatatiyela obuthandana naye? Okay. Mhlambe ke emndenini yenu bese nazisene noma ugcine nina nje ukuthi niyathandana? Phela lento andithi sentsha ngoku. Ewe bengakafiki. Ungafiki lapho ukuthi sengaze kuzo bomndeni. Okay. Kodwa kuyaya lapho? Yes. Kuhamba kwesikhathi sobona ukuthi anjahile sizimisele kangaka. Okay. So mhlambe ngiyavashelana endlini zenu nje noma menifuna ukuba ndawonye niyaphuma mhlambe niye emamall into enjalo noma mhlambe kwezinye indawo hayi usimvashelana endlini zenu? Yeah, siyavashelana, siyaphuma sango se-out semamall. Okay. Siyobona lo social breakfast. Okay. In this boy. That's Go NSFAS. Yes. Okay, ngezwa. So bhuti wami uthe akekho umunye umuntu akufica uthandana naye, right? No, akekho. Unaye kuphela nje. Uyena Nawe friend. sisiwami akekho umuntu okufica uthandana naye. Hayi. Okay. Mhlambe kusuka manje kuyele iminyaka eno5 nizibonane kuphi noba2? Ngasho nje ukuthi ngizibona senginomuzi, shaya umsebenzi wami right kulama course engikwenzayo. Ngoba ngenze engineering. Oh, okay. So yabo senginomuzi, sinengane, nemfuyo yami, yabona nje. Okay. As man of the
Ngithi ngibuze la. Mhlambe mangase kwenzekile ilanga umbambe nomunye umuntu. Ungafisa ukwazi ukuthi ukujolele kanjani noma uthi why eqambela amanga nokuthi why ekwi relationship nomunye umuntu ekubeni kwi relationship nawe noma uyomshiya nje ungakadingi nani ukuthi uchazelwe ukuthi kusukephi kwenze njani bengishodisa ngani mina. Hey, ngokwami. Angisho ukuthi kuzokwenzeka ngiyamana ngiyachecka nje. Yes, sengisho nami ngokwami mase kuthiwa mhlawumbe ngifike esigabeni esikanjalo sokuthi mhlawumbe khona indlela asebone ngayo engcono. Yes. Because umuntu ngeke umphikise. Nesinqumo asithatha ngenzazi ngoba umuntu ngeke wasoze umcabangela. Kodwa ngokwami mase kufika esigabeni esikanjalo okusho ukuthi ngizoba ngingasamjabulisi ngale ndlela ebengimjabulisa ngayo ekuqaleni. Kusho ukuthi ingakho esekethi ukushenxa abone ngenye indlela. Lokho sekuzobe sekusiza ukuthini ngimdedele akhuleke ngendlela akhuleka ngayo. Yes, akhuleke ngendlela akusize ukumbambela inhliziyo ebuhlungu neqhubu nokuthi mhlawumbe kuzomenzela ukuthi izinto zakhe zingahambi kahle ngoba ngiyamthanda. Okay. Ngimdedele abe ngicela ukwazi nawe ngokufana mase uthole nje ukuthi nje mhlawumbe ubhodi indlela thizeni ikhona enye relationship akuyona and awukazi uziwazi ngayo akunandaba noma uyificile akunandaba noma iqale sewukhona vele wena kodwa uthole nje ukuthi khona umunye umuntu athandana naye wena ungazi lutho ngaye ekutshela ukuthi uthanda wena kuphela kodwa uzibambele indlela thizeni yakho ukuthi okay umatasa kwenye indawo mhlambe ngabe ungamshiya noma ungakhetha ukuthi at least ake bahlukane bona nisale nilungise izinto zenu kodwa wena uqhubeke naye ungenza njani because ngoba ngiyamthanda yenze umshiya. Okay, because ngiyamthanda. Okay. Yenze umshiya. Ungaqhubeka naye nilungise izinto. Yes. Okay, hayi ngiyakuzwa. Ngine surprise yenu nobabili. So ngicela ukuyilanda nje manje ngicela ukuthi nje sukumeni nibheke ngala ebondeni and then nizoyibona ekuhambeni nesikhathi. Ngizongitshela mina ukuthi niphinde nijike nihlale phansi kodwa kwamanje ngicela nisukumeni. ne surprise. Yes, surprise yenu ethi nina engidesho ukuthi nizoyijabulela. Soyijabulela. Yes. Yize noma ngumuntu ongathanda ama surprises kodwa awungivumele ngesurprise akawodwa ubone ukuthi ngeke ube happy yini. Ngicela nisukumeni nibheke ngala. Ngicela nisilandeleni surprise yethu. Ziyakhala manje. Ngicela ukuthi nisondezele surprise yethu nibe ngala. Ngicela ukuthi nijike nani nihlale ehlaleni zenu. Hayibo. Nazaphi. Hayi. Ndibona ntoni? Sifundo. Wena uthi sorry ntoni? Uba Wena thetha nawe uthi sorry ntoni? Empem. Hayi phela ndiyalingwa ngisehlala. Kodwa wami ngicela ukubuza ubani usisi lo ufikayo? Chaza. Ungichaza Ubani usisi? usisi? Ngicela uchaze. Ngalinge nje. Ento yini nawe? usisi yena ngiyamazi. Uyamazi? Yes. Ni yini noba uthu? Sisi siyathandana naye. Niyathandana? Yes. Awushongo kumina ukuthi akekho umunye umuntu othandana naye ngaphandle kwakho. Uthini? Isimoya. Cha. Ngiyabuza. Mangichaza. Manje ngizokuchazela. Hayi ngiyezwa lo nto ke mina. Dibanisani kwalelo nto. Ngicela ukuchaza bhuti uthe ufuna ukuchaza. Yes, usisi ngithandana naye. Ngithandane naye siqala ukuthandana naye last year. Kwase? Ngithandana nomama naye. Sorry. Man. Hayibo. Khawumi. Isimoya. Naye wamsiza ngokuthola indlu. By the way, yebo ngabeka nje ngithi Ngoba vele ushilo wathi uyabasiza vele abaningi. Hey! Hayibo. Ebhuti. Why uthi ekuqaleni engakafiki office? Wathi uthandana naye kuphela, akekho umunye umuntu othandana naye. Kodwa manje usuthandana naye. Why kanti umqambela amanga? Iswami
nawe yazi icala lompheko ngokwezizona akulula ukuthi ungafuna into kanjalo sabantu siyenza ngendlela. Okay. Hayi ngathi uyabhuda. Ngathi uyabhuda. Yesifundo icala lantoni? Shuthi wonke amantombazane wenza lento. Wonke icala lantoni? Icala lantoni? He, hayi, zakhe ndive. Nalo hlanyisayo phaya. Zakhe ndive. Yesisi. Mafika izolo thatha amadoda abantu. Hayi kwanamsebenzi walo. Mafika izolo. Ukusala mafika izolo kwakuthela ke sisi ngoba nakusazongetheka. Hey, unganimemezi. Unganimemeza njani? Khulula leqhiya. Uba wena nontoyini. Khayele ke mina ke tata. Okay. Manje uthi abenza njani einhlizweni zabo bobathu kufanele kwenze Ebhuti chaza. Angisho ukuthi into right vele. Uthini umthetho wakho mfondini kha umani ukhetha nje uqondisa into ukuthi ithini? Qonda nje. Kufanele kwenzekeni manje? Hayi. Ufuna ukuthi kwenzekeni manje? Kwenzakaleni manje? Akukho Uthini ngabo bobawuthu? Uthini ngabo bobawuthu? Yes. Ngiyabathanda bobabili. Thina sobabini isifundo. Hayibo. Uthini ngami? Nanikhulelweyo. Uthini? Uthini Kulele futhi? Hayibo. Hayi. Ampembeke. Akwazi tu. Zamela ukhetheke. Buhamba ne-newborn sakho. Wama ne-new fashion ushiya mna. Khetha ngoku. Impembe kwathe siqobo ubona ukuthi uyenza njani impembe. Wayethi uyabathanda bobabili. Sifundo thetha. Awuzuthi lathu ufaka ubhanana emlonyeni thetha. Wayethi uyabathanda bobabili. Uthini? Uthi stand so 2 awuphambene uyahlanya apha enhloko. Inhloso yangibona bobabili abayazi. Uyiphi inhloso yakho? Khawuthathe impembe udisile ngapha. Ndim ngapha. Uthini impembe Khona ukwazi ukuthi ukhulele usisi? Hayibo Bona bengenalo ulwazi. Bungazi. Okay, now that's Yawu sifundo. Cha phela sengisholo ukuthi kuyindaba ezithusayo. Mase qhamuka kanje. sorry. Yini ekuthusayo manje ngoba vele I'm sure beningazi protect. Ngoba uyazi now if I was protecting ulindele izinto eziningi ngabe. So indaba uthi uyathuka manje. Angisholo ukuthi ngithoka lokho ukusaba noma kanjani. Sengisholo ukuthi ngithoka ukuthi hey Utshelwa ujabule ukuthi Hayibo ngeke kaloku. kahle. Ngeke kaloku. Khona nomuntu osengafiki. Anizodila kwanentobazana ke mina ndila nawe ngqo. Andili kwanaye. Okay, asenzeni izinto zibelula bhuti. Ngicela ukuthi usukume la uthathe umuntu wakho uphume naye. Angikuvumela ukuthi uthathe bobawu2, angikuvumela ukuthi uphume wedwa. Ngicela uthathe nje umuntu wakho uhambe naye. Ngizokubulala nyani uyabona wena? Thiqa nasi. Ngithatha umuntu wami so Yes, usuma nje uthatha umuntu wakho uphume naye. Kuzoba ngcono kanjalo nyani ke. Hayibo. Hey. phela Ebhuti ngeke kaloku. mana ke phela. Ngeke. Nami ngeke ngilahle ingane yami ngenxa yokuthi yabo. Uthini umthetho wakho Oh, uyachaza manje. Ya sengisholo ukuthi angifuni ukushiya umuntu ngemva ngimshiye enenhliziyo. Oh. Ngoba sekuthiwa manje njengokuthi angithatha umuntu. Obviously ngithatha umuntu ngane yami uphume naye. Yini indaba uthi obvious? Ngoba phela manje lo muntu usenomuntu amle time mhlawumbe. Oh, ukhethene ngoba nakho senomuntu. If akekho umuntu shuthi bunge ukhethene uthini bhuti? Umkhetha ngoba nakho usekuzilungela isho lomndeni. Ifika kanjalo nyani sifundo. Ngoba nakusekhona into ekhona apha kumuzangikhetha. Shuthi ola lo bungangithandi. Ulala nyasi. Ola lo ngibungangithandi. Why umkhetha ngoba nakho esethe kuze ilunga elisho lomndeni? Umbuzo wami uthi if belingekho ilunga elisha ukusho ukuthi bowungeke uzumkhethe na? Awuthi bengeke. Ebhuti mina ndiuva ngicela uchaze kakuhle ukuthi ukhetha bani? Ungishiye mawungishiya futhi. Kodwa mina ngenze ndikutshele omunye umuntu. Uzothanda ukuba inkinga ngalayo. Uthini umthetho wakho? Uzothanda ukuba inkinga ngalapho phela ngoba manje angithi. Awusho usothandana nawe so2 ngoku. Ngeke kaloku nami ngenze ngitshiyele intombazane ngitshele. Ngisakuthanda asasebenzisa lami uthando manga basisekho lakho. Kanti ke nawe sisi ungazothethe kanjalo.
Anobhanqa nawo umuntu wami. Usibona phambili ke soyibamba le ntambo ungabhanqa nami into. soyihamba sothule ntambo. Usuzobona special ngani? Uzobona ke. Okay. Uzobona. Thetha sifuna. Uzobona ngeze miyeke kwayena. Thetha. Ngoba sothi umithi ngoba kutheni? Uzomiyekela ntoni? Ba. Seqhuba lento le. Kodwa ngicela uphume nomuntu wakho uhambe naye. Omthandayo. Osafuna ukuba naye kwezothando. Hayibo. Uthe ngiphume noyedwa. Yebo, uphuma nje noyedwa. Mangihamba nabo wabeli futhi sekunicala. No, angivumi. Angivumi uphume nathu, angivumi uphume wedwa. Hey. Omshiyayo umshiya ngasimangasini. Ngesokuthi phela Ngoba yena engakhulela. kumele ngicabangele phela lo muntu ozayo ngithi. Okay, ucabanga Okay. Ngisacabangeli mina. Okay. Ngithi mina sekumele ngicabangele. Sorry. Ngithi mina sekumele ngicabangele lo muntu ozayo. Angisacabangeli mina. Isho kaloku ukuthi andisakufuni. Ucacisa ungamane ujikeleze uyale. Isho kahle ukuthi awunisakufuni. Qha. Angizothi angisakufuni. Okungcono. Ufuna Okungcono shuthi ngabeka ngokuthini. Asihlukane. sihlukane. Into ebehlanganisa iphelile. Ngaphela kanti into enqa. Ikhona? Ayikho. Ngizosebenzisela umthe. Uyabona ke wena? Ngizosebenzisela uyamala. Uzosibhanqa Ungqelikaka. Ungqelikaka. Uzobona ke. Asibone ke. Uzobona phambili. Sihlangene ne? No. Okay. Yabo, ukuthi angazi ngakubekela kanjani ukuze. Yeka kaloku wanizicathile ngoku. Hayi ngoba nakho ungasamthandi, kodwa ngesimanga sokuthi ukhetha umuntu othwele umntwana wakho. Usho kanjalo ngamanye amazwi. Kona angithandi ukubeka kanjani. But kucacile. Umoya wami ukuthi ngithatha lo muntu vele. Hayi siyajola. Yebo. Ukusengijabulisa-ke sekuyibona ukuthi sengumntwana. Okay. Lento ebengayebe. Awu, ngiyabona ukuthi umithisi. Hey wena, inonto indini. Awuzoyenza leyo nto. Awuzoyenza phambi kwami. Uba Wena sifetyazana nesincinci uzobona. Okay, asibone. Uyophela Ngami sephathini Sabona. lapho. Sabona dlolondini. Uludlolo. Uzoyenza nto? Sabona Uzoyenza nto? Uzoyenza nto? Mbani? Uzoyenza nto? Othula into. Shothi ngamanye amazwi ubhuti. Asilungisela. Imina ngithi umuntu onephothi. Onenze nababe nahlangana agcina senabali. Kuyikona Yo, esenazana ngayo ke manje. Wena uyaqhela straight. Uyaqhela. Ngizwe phela ngizwe. Ngikuzweni into engizosomamela kuwe. Bana, ngiyazi inhliziyo ibuhlungu. Hawo. Lokho Thatha ke uhambe naye. Alisho umithisile vele. Hey guphi? Sesimoya. Uzobona ke. Hayi ngoba naku sengihlona nawe sengisetha nawe cha. Uyahlukana namfundi saphinda futhi. Hayi noba uyaphambana futhi noba ukho right now. Mangizwe phela. Andifuni wakuva wanto noma ungathetha. Thetha nomuntu wakho pha. Ngithisile nithi wena nomntwana. Chona khona. Bhuti wami ngisho umkhetha ngoba nakho ekhulele right. Chona khona. Angeke ahleze ekhulele impilo yakhe yonke. Umelo 9 months wakhe noma isikhathi singanani abekele sona. Sho ukuthi mase belethile uzoziqa phansi ubuyele kusisi. Uzobuya ngqo. Uzokwenza njani? Phela. Ungenele kwenye relationship usakwenye. Kade uthandana naye. Kusukela last year. And then nosisi ngalani no 3 months, right? Ukwazile ukushela ngala ubusanomuntu wakho ngala. Sengizwe ukuthi mina umkhetha manje ngoba nakho ekhulelwe nasho uthi wabeletha usungenza nanoma yini usho kanjani ngoba phela uthi kusisi awuhlukani naye ngoba hayi ngoba nakho ungasamthandi Kahle mshoma Kwa wena lo. Iza. Mhlambe Zakhomisiva sithi bayintoni? Ngilalela. Sabantu besilisa siyalingeka ngendlela engafani. Ukulingeka kwethu ize Manje chaza into engekho Emfondini ngeke kaloku somphambanisa kwamnandi uxalela. ngoba ufuna ungizwe ngakho ngichaza into. Uba Andithi utshilo utheni uthe siyahlukana. Ukuhlukana yini? Vele ngoshilo lo. Oh. Right, ngiyahamba iphela. Mana Shona khona.
Angifuni phela mase ngihamba. Hayibo, ungakulingeke. Ungakulinge nje Ubusachaza. Wena inhloso Angifuni uchaza ubuye wangichazela eqaleni ukuthi unomuntu wena umithisile. Mana ke inhloso yakho wena ufuna kube njani? Uke wangixelela nakusuka eqaleni. Ufuna kube njani inhloso yakho? Hayibo. Wakho ufuna kume kanjani? Uzoma kanje. Ngilahle uma wengane. Ngithe mthatha uhambe naye ungamlahli. Hamba naye. Pho ulola ntoni? Mawuthi manganthatha ulola ntoni? Ulola ntoni? Uba ingqawe yangiqhela. Thula phela ingqawe qhaza yangiqhela. uzathula ke. Hlisani umoya, musane sizozwakala baba. Kunimeba. Yosindele wona uthi umitha ndifuna ukubotshwa ke mina ke tani. Kaloku Andifuni wakubotshwa ke. Sathini niphika nodlela ama 2K? Ufuke nawe. Bhuti ngicela uthathe umuntu wakho uphume naye. Ngiyabonga sisi. Hey, surprise yakhe benga ngiyabonga. Qhala kakubi. Kodwa ngiyabonga. Kulungile. Sokubulala nyani buka. Ungixolele. Mbuka lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi amanga azagcina sehlala phezulu kwetafula abasobala. So angazi noma ukhethwa ngoba nakho ekhulelwe noma ithini into ubhuti afuna uphimelo balo kodwa ke silala sikhona njengamanje. Ngicela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali, nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.